If you've been through this, and if you went to a healer and this happened to you, I want you to request. Now this happened. This happens. This usually happens. And then when you get there, you tell that healer, hey, ngine problem. Na indoda so. Uzokunikeza umuthi. Nikeza umuthi athi take this. Mafia yakhe endlini uqobise yendoda. Uyiqobise la. And then le ndoda le ulale nayo. How? He's saying this because he knows deep down in his heart that nyokufika endlini uqobisa indoda ishandis ngumuthi. Indoda izothi ungihlolelani wena uwani lo muthi. He knows. That's why he's saying that. Bese yazothini uzothi hayi inkinga ukuthi lo muthi akumelanga uqobise wena ngaphakathi kuwo, kumele uqobise indoda mele kube uyoqobise, mele ungene ngethondozi ne, mele lo muthi ungene ngothondozi ne, uthondozi umzala wendoda yakho. And then athi bese uthi yo manje ngizenza kanjani, uyakubona uzuyakhala or uphasi. Athi no, ithi ngisiqobise mina. Asho so. Athi ithi ngisiqobise mina bese ngufake kuwe ngilale nawe. Bese uyahamba endodeni ulala nendoda yakho ukuze indoda yakho yenze njani? Ikuthande. Ukuze indoda yakho ikulalele njengasecaleni. Bese akutshela ukuthi no akusisidliso leso, ubuyisa indoda ekhaya ukuze indoda yakho ingalali nomunye umuntu wesifazana. Yeah, usho so. Athi ukuze indoda yakho ingalali nomunye umuntu wesifazana, indoda yakho kuphi imali kuphi 2. Nibaningi gabi nina la. Nibaningi. Ene lento yenza ngasiphuthuphutu. Ene khona lapho endumbeni. Anina sekamereni. Khona lapho manje uyifaka manje isiquphuquphu futhi abathathi nesikhathi ke la. Manje bachama manje ukenza manje kuyidudu. Am I lying? Who went through that? Guys, share your stories. Niyathanda ukuthi ngisho niyahlanya. Niyazazi lezi zinto engikhuluma ngazo. Zinenzakelele. And let me tell you, nalo muthi abafaka wona umuthi nje. Awuna next, akusumuthi okukenza next. Uzobuyela back to indoda yakho kuyofana. Awukho umuthi ukuthi ungene kuzindoda ikenzele 1 2 3 ongena ngenye indoda. Awukho. Ubani o experience lento othi ngimede? Wathi umkhuba ngiyazaye endana yakho gosikhotheni. The reason why umama mkhuba ayisho njalo ingenxa yokuthi wayebuka ukuthi isangoma neChristianity ikingdom engafani. You understand? So if usu inside the church, njoba ngithi ngi-invite enkonzweni yami, there is something eyombuleka kuwena the day uzobeka inyawo zakho enkonzweni yami. Oh, kunento uyibeke esontweni engekho kuwe ngaphakathi edinga ukuthi mina ngesontweni wena njengomzalwane awukhona ukungitshela nje uwedwa ungiqonde ukhulume ngevangeli. Aza ngikona ukukutshela mina ngingedwa ngiqonde. I can tell you everything, yabo. But uyabona lento okholwa face idinga more time, yabo. Sihlaziye kahle because ngizokutshela ezinye izinto ube nama question, yabo. Nami nginama question efanele ngikubuze wena engifuna ngikubuze wona, yabo. So idinga more time lento okholwa. Jesus shared a table with Judas, knowing who Judas was. He didn't say angihlali mina na negebewu. Ubani owaqobisa uNkulunkulu nge-anointing oil einyaweni? Uba angithi ke angithi uba owaqobisa uNkulunkulu nge-oil. Ubani owafihla abafundi bakaNkulunkulu bafuna bagijimiswa bafihla endlini yako? Akusumahosha eBhayibhelini akusumahosha owafihla abafundi babebaleka bafuna ukubulawa kusho iBhayibheli umahosha wabafihla. Manje if wena you are saying you will not share a table
or umakhaba wakho bekanyeke azahlale nami etafuleni because ngiyisangoma. What are you saying? Isn't that you need to win the temple No. of God by associating yourself with everyone so that they can see ukuthi kuyaphileka kuNkulunkulu? How will people know ukuthi kuyaphileka kuNkulunkulu if you guys sit here and criticize them? I will continue sharing a table with Sangomas because there's absolutely nothing wrong with them. They will see the light the same way I saw it. But the minute I say, what, then I am not a child of God because I shouldn't be judging anyone. Because at the end of the day, Okay, Nami, Boa. I was not feeling good when they used to judge me. It's not a good thing to be judged because uNkulunkulu akasivakasheli sonke linda azasivakasheli. So in the process of us waiting for God to visit us, who are you to say you won't share the table with us? uNkulunkulu akagqoki insuthu. Ubani wafihla abafundi? Then if lo muntu loyo owayekhonile ukwakha umuzi ongaka awakhe ngemali yakhe yobuhosha ukuthi afihla abafundi bakaNkulunkulu bebazofihlwa ubani, kusho ukuthi kwakuhlosiwe ukuthi uhamba ayohosha ukuze afihla abafundi bakaNkulunkulu bese amazi uNkulunkulu egcineni. uNkulunkulu mengabe bekajaja wonke umuntu bekumele aqale angahlali etafuleni noJudas because wayemazi ukuthi uJudas, hayi ukuthi uhlale naye wabona emuva ukuthi akusuJudas. Okay, ngiyezwe mfethu mina angikujaji. Angithi uyangijaja ukuthi wena umakhabo ubani yena loyo azanke azeze because I was a healer and she was a Christian, so she couldn't come because mina I was a healer. She couldn't associate herself, so now I must come to your church because wena uthi mina ngitshintshile. Why couldn't you invite me before? I'm not going to stay in a table where people are judging the kingdom I was in. I will stay in a table of people who are going to welcome the kingdom I was in so that they can share the light with people. Because mamntana kaNkulunkulu you share. uNkulunkulu kwazi ukushare isinkwa naye uJudas etafuleni. Lo owamgqoba inyawo azanke azamqoshe and wayenesono njengami nawe. So please, there is no way mina I'm going to check who I eat a table with. Even my enemies, I'll eat a table with them because God said he's going to make a table in front of our enemies. So who must eat kuleyo tafula? Yimi. Le tafula azoba indlalile ukuthi izitha zami zibone. Shuthi uyindlalela ukuthi oh Tumi my dear, I want you to eat in the same table with your enemies so that they can see you are still alive. Nkanyiso. As a child of Mara God, mfethu mina angikujaji. as a child of God, nina enjalo abantu abasematshwaleni ngicabanga ukuthi abakholwa because basematshwaleni. Baningi abantu abagcwele ematshwaleni abamkhonza uNkulunkulu ukudlula nina eniyesontweni every Sunday. Yinini enizothi manifikile ePhilippi nishumayele ngabantu kunokuthi nishumayele ngezwi lenkosi bese umuntu ahlala ngaseze esontweni. Yinini enenza ukuthi abantu balisabe isonto because nibona ngathi isonto labantu abamsulwa. If wena umsulwa umdinga uNkulunkulu because you need God because you are a sinner, but the minute you say you are not a sinner, that means you don't need God because akekho umuntu oyodlula yena and uyena kuphela onganasono. We are not meant not to have sin, but we are meant to sin in knowing him and understanding that he can forgive us. We are human. Hello Mzansi, welcome to Nkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. And also don't forget to smash the like button. She's exposing asangoma so sitangoma tilala ni clients abo. Ngenhloso yokuthi bathi bafuna ukubalungisela ama relationships abo basi nalomuthi nje labakunika wona awusebenzi so beka ku live history and reveal igaxa abantu abaningi bathi shothi nawe bake bakwenda nawe lento lokhuluma ngayo uyayenda ever since uTomi announced ukuthi she's no longer isangoma keep igaxa one by one and Tina, we are here for the tea. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.